Imidlalo yokuhlunga iqembu elizozithola ligijima kwi-DSTV Premiership ngesizini ezayo lizokwenza ukuthi amaqembu abe ngu-16 izoshubana kanjani. I-Maritzburg United iyona esenkingeni kakhulu uma ngibuka ngoba amaqembu amabili lawa aqede kunombolo 2 no-3 kwi-Mpempe Foundation Championship ayazi ubuthaka bayo, azi ukuthi idlala kanjani, ayibukile nje yonke isizini. Ngalolunye uhlangothi bona abe-team of choice bebengasitholi isikhathi sokubona ukuthi i-Captain Spurs idlala kanjani, i-Kazrick idlala kanjani. Ngalokho nje kuzoba nzima kakhulu kwi-Maritzburg United. Lamaqembu lawa amabili ayiphushile ePolokwane City kwaze kwaba sekugcineni. Lokho kufakelwa ukuthi iPolokwane City wine ngamaphuzu awu-57, i-Captain Spurs yaba namaphuzu awu-57, i-Kazrick Stars yaba namaphuzu awu-56. Umehluko nje kuba amagoli phakathi kwePolokwane ne-Captain Spurs. I-Maritzburg United kuyomele ngempela ibambe iqine bese kusebenzisa ukuthi eHerigwala kuba naleyo support emnandi kubona. Izama ukuwina imidlalo yasekhaya bese iboneke ukuthi ekuhambeni yenza kanjani.